Asikhulume podcast as usual Thursday. Hey, ngizothuka vele ngiyazi abantu abaningi bathuthi sangoma sihle kanje. The previous episode eka Brian yazi ngishilo ukuthi abantu basempumalanga bayaphapha. Ungeza umuntu nje from Gauteng ukhulume naye 2 by 3 na automatically so divertile so khuluma isiZulu. So nalomunye namhlanje nami lamalanga ngicrossa ama toll gate ngiyangale eGauteng bizi nabantu base Gauteng no sesi la ngiyazi abantu abaningi will be interested ukuthi isangoma esincane kanje isportable esihle yellow bone ngaze amasangoma agcwele thina abathakathi abamnyama yabo. So namhlanje sino sesi lapha today we are talking about ubungoma bakhe. Sazoyenza ama episode we talking about ubungoma bakhe. Safuna shoot nje part 1, part 2, part 3 if I'm not mistaken. But namhlanje zoba interested about her before the journey of ubungoma bakhe. How are you? Hey, wayithoba. Yazi wasithoba nje. Ubona icamera yesithoba. Eyinkinga le. I'm not used to this. You don't used to this, but you are a TikToker. Yeah. But if you're a TikToker, it means you're loud. You can't be a TikToker when you're to shine Mr. Bean. Yeah. Unjani siswami? Ngiyaphila. Happy to be with you today. So let's postpone. But today finally siyashoot. Ubani usisi ungathokozisi la. Manje sithokozisi. Last thokozisi manje. It's just ukuthi lezovala imbatho manje abantu abadala bazoshaya yabo. Mayifuna you need to be look as you are. Okay. Yeah. Ubani usisi ucela ngibami shem. Uthando kaMkhali. Can you please raise your voice a little bit nyana? Uthando kaMkhali. Yeah, asibeke yini. That is over right. Busy. Just present. Nasa studio le. Uthando Mkhali. Yeah. Oh, Uthando Mkhali. That's your first name. Unegama elodwa? Okay, igama lami kahle kahle. Yeah. Noluthando Phelelo Mkhali. Wena. 3 names. Uthando but vele we can see ukuthi Noluthando. Yeah, it's Noluthando. But masikhatha uthando. Oh, so then Penelope. The second name. Yeah. Oh, what's the meaning of Penelope? Phela abantu banamagama but abawazi ama reason wabo. Mina ngikhule bathi uMolo Mhlobo wami usho ukuthi umuntu ohlezi namolowisa. Onothando uphinda thanda abantu kahle amolowisa abantu. Ne. Okay, take us back from your background. Your journey, khula kwakho, everything, siblings, school, everything. Yakunika nje le platform nje. Naba. Ubani uthanda ukhulaphi, ukhula ningaki, ngenephi isikole, everything like that. Okay. Ezingishilo nothando. Ukukhula kwami. Okay. Wona ngazalula eLeratong. eLeratong. Isilokishini. Va. iLeratong because next to Tepisong. Where Pretoria, Gauteng. Soweto. Oh yeah, okay. Soweto. Oh okay. So yeah, ila mangithola khona. Okay. La benza irato khona ngophuma ulirato. Ngophuma uthando. Okay. Yeah. And then okay. No mama. No baba. Yeah. Yeah. Okay. And then there are 3 brothers before me. Oh, before you. I'm the 4th one. Oh, okay. See by 5 mom. Okay. And then before lapho okay ngizokhuluma ngalo because of ama brothers amangazi abanye bakhulele kude. Okay. Mina sengikhuluma ngalo. Okay. Okay, first thing ngithola mama matheta ngithola eLeratong. Yeah. Sahamba sayihlala eSwanaville. Okay. Swanaville ni amakhalaki. But it's like white nyan. Oh, okay. Ilokish nyan. Oh, fana nalapho. And then sayihlala But that's the masaba. I'm just kidding. No, like what I'm trying to say is like environment. It seems like this one. You understand? Okay. Look alike. Yeah. Okay. So and then
masuka lapho eSwaneville sahamba sayohlala eBraamfisher. Okay. eBraamfisher ila umama uzala umama Yeah. wakanela khona sakhulela khona. Man. Wena kanti ukhulisa ugogo wakho? Umama lo wazala? Umama wazala umama wakho, that's your grandmother mos? Grandmother wami. Yes. No mama, grandmother wami. Behlala eBraamfisher. Yeah. So makahlala eBraamfisher. Yeah. That's when now we moved from eSwaneville sayohlala eBraamfisher. Okay. Because of the situation nani. Yeah. Because besibaningi eSwaneville. Okay. It's like umama la bekahlala khona. Umngani wakhe. Ushuthi nje bene-friendship yabo yakudala and then when now bahlala. Mama wathola ubaba just like that into zakhona and then bese sahlala eBraamfisher. Okay. eBraamfisher khabo la ushuthi umama unobaba wakhe but babakhe washona and then umama wakhe wagana kaMahubo. Magana kaMahubo thina siza ngesibongo lesi sala umama ekhulele khona. Okay. Ngoba umama ubaba wakhe wamshiya mncane. Yo. And then into ezinjalo sakhula ke. That's when now sesiyamove ke. With your brothers? Move with your brothers? No. Abobhuti wakho abekho? Abobhuti bami abekho. Abobhuti bami shuthi ngamanye amagama I'm the one othole uthando kakhulu more than my brothers wami because mama I think maybe umuntu obusy. Yeah, understand. Asebenza ngapha ngapha make sure ukuthi siba right. But lo ahlala laba okay wokuqala first born naye ulo oshone manje nje ngo-2019. Oh, so RIP to him. Oshone ngo-2019 naye bekahlala eBraamfisher before thina sizohlala eBraamfisher sihlala eSwaneville. Okay. And then mase sibuya thina yilapho sekazoshona ngo-2019 loyo. Umunye. Uyi-one. Yena loyo. Okay. Makashona kungukuthi thina sesihlala vele lapho. Okay. And then the two le ile umama washadela khona qala. Oh, okay. Ila washadela khona eDlamini. So masuke eDlamini la bahlala nobababo vele. So mina njengoba ngisho ukuthi I'm the first one kubabami. First born kubabami. But kumama singi-fourth born. So even the first the one washona naye bekanobabakhe? Naye bekanobabakhe. Oh, laba yi-two banobaba yi-one. Ubaba uyi-one nathi nalo last born futhi sisho kubaba. Yo. It's hectic. Yeah, no, I understand. But it's life. Yeah, it's life. Yeah, I'm learning something. Yeah. You're also learning something through her, ne? Yeah. Okay. I will ask you what are you learning through her? Okay. Yeah. Okay. You wanna know? Yeah, I wanna know what are you learning through this thing? Okay. What I'm learning towards my mom. Like umfundisa to be strong. As a woman. Yeah. Yes. There are some challenges that you face in life. Yeah. So yabona ukubekezela kwakho. Asukuthi ubekezela ngoba usubuyisele cha. Usukubekezela because of ubona there are certain things that when othi uyajumpa uba kuzo utshela ukuthi hayi man it's me. Yeah. Kanti aseyakho lonto leyo. So ungifundisile imbokodo like thina namhlanje uyangifundisa ukuthi kokunye asukuthi uzothola uthando kuwonke umuntu but as much as wena ukhona ukuzithanda wena kuqala maybe ingaba khona uthando lomunye umuntu. Kahle. Yeah, so ungifundise nje ukuthi ngibekezele kunjani. Tothi kahle when you were born ngila mama afunda ukuthanda khona umntwana kahle. That's the reason why uthanda. Something like that. Ngasho kanjalo because of the way yena asho kanjalo ukuthi I was young, I was 16. I was very young, so nam bekasesedom stuff. Ne. So ubhuti wakho lo washona anangaki minyaka? 41, 42. Oh, yeah, umdala ne. Was ill. Yeah, ugulile yena. Ngabona ngasumuntu ogulayo. Zakhona lezi ama-tip and stuff. So i-relationship yakho naye?
relationship yami nobhuti wami strong. It's very strong, ne? Loving. Ne? Yazi nje like nje sometime ngokumkhumbula ngithi yazi I wish you were here. Ne? Yeah, maybe benga kube ngikude like ngempilo because sengidlule ney'ntweni ey'ningi but I think kuyena bekakhona maybe benye ngizindlule kulezo zinto lezo Ezifana nazo. like like kukhona obunzima obukhona elifini ukuthi yazi uma ubheka ukuthi uthatha ukubheka ukuthi le ayibekezeleki lena ukuthi yazi like manje nje honestly speaking kube manje mhlampe ngikude ngemfundo mhlampe like sengi ibongasamadlozi but nje kube ngikude kube mhlampe maybe sengama-degree or ngikuphi kube nje ngikhohlwe Besebenza kahle. Yeah, bekasebenza kahle bekasebenza kahle but nje bengathathi shit. Ne? Yeah, kube kakhona kube nje umfana ngimazi. Kube nje kube nje like nje bekahleza la. Ne? So waqala kwashona ngoba nezinye izinto nje umoya nje wena le nje engayazi. Yeah. Waphumela iningi? Waphumela iningi. Ngazibona ngathi nje like indlini anginandaba nabo. Ne? Abanandaba nami ngoba futhi mina bafuna ukuthi ngibe happy. Wena ube happy kwakho bafana? No, hayi ukuthi happy bami like ebafanele something like mina ukukhula kwami ngikhule ukuthi like I want to enjoy life. Like ngifuna like to that point but konke kunesikhathi sakhona but you get my point, but I was young. young. I realized ukuthi ish uqala udlule bunzima enqala before udlula. So the time they told you no, now your brother is no longer there, where were you? Because because lo muntu lona ushonile ezandleni zami manje. Because uthe makagula habuka umuntu ukuthi okay wabuye wahlala nathi okay after lapho masihlala ePalmfish wabuye wazohlala nathi sesihlala nekhabo babami lahlala khona manje. Lahlala khona manje. Okay, lahlala khona manje ekhabo babami. Yeah. Ubhuti wami wazohlala lapho lahlala khona. Yeah. Because uyagodla bengekho umuntu ezinakekile. Akanamfazi. Umuntu wakhe habo umuntu ungenandaba. Yena himself. Okay. Leyo umuntu ongenandaba. And so okay yena after lapho kena ubhuti wami wazohlala nathi makahlala nathi kanjalo. So like sekufika lesikhathi ukuthi Pampers. Yeah, nani like sekagula lokuthi yayishilana phela sakhona. Can't do anything for himself. Remember ukuthi mama yesebenzini nani sesikolweni. Mangibe esikolweni kumele ngimcheck because usale one. Understand? And then kube ngelinye ilanga ke makuba nelinye ilanga ngithi hawu nginikeza amanzi ngivisi makuthi ngithi futhi like ukuthuka nokukhala inyembezi liseduzane futhi ngivusa futhi next ucimezile lo muntu ne mase ngikhipha inyembezi futhi wow odale wababala like ufuna ukubona ukuthi like mangazona like ngizoyenzani like yabo yetha kanjani so athi kungalingi nje udlale ngaleyo nto leyo like it's so painful ukuthi ubone umuntu kanti nje uyababayisa sasokukhona sekela nge-ambulance bafika le ebhaka bathi ayibheka emlanyeni bathi akasekho ujabulani just like that. Yena izolo bekadlala kanti bekavalelisa. You understand? So kube kwabanzima life yami from that day and then ashona ugugwani I was not there. Ugogo umama kamama. Okay. Ushone manje ngabo 2022. Okay. Ashona I was not there mina ayithola mdala msene mara uthi ubhuti wakho na 40 something years. Uthi ugogo wakho uthi udala over msene. Uthi msene nabo unabo 70 something bekahamba 80 ku pension. Ngoba ke ku pension but nje uyabona neminyaka but beka fresh yena ufana nomama exactly. Okay. So ngifuna sikhulume khathi uthi
bathini umama kababa wakho wanisusa naye wehlala kwenye indawo. Let's continue from there. Umama angivele already ahlangene nobabami. Yes. So makahlangana nobabami washona ugogo kababami. Oh, okay. Makushona ugogo kababami ushiya babamndlu. Yeah. So makashiya babamndlu kanjalo, it's when now thina we move from Abraham Fisher siza indeni. Okay. La sihlala khona manje. Oh, okay. You understand? Injalo. Oh, so ubaba wakho bekasamlobolile umama. But ulona bekamazi 35 or 36 years. Mara bekamazi ugogo. Bekamazi ugogo. Okay. So that life changed. How was uBramfontein nomndeni kasi ufika phela comparing like usesemncane I think that time. Ini iBramfisher ne? iBramfisher nomndeni ngani senisuka iBramfisher nomndeni. Change of places. Eish, thina sihlalile because mina umama makangixoxela uthi besihamba before lapho mina was young. Yeah. So yabona ukuthi Oh, that's the reason. That's the reason ledlozi lakho lele igama lalo liyazi khuluma ngiyimina. So bekahamba like bavumasuka la bathashe bahlala kulolensi bahlala lapho bekahamba nobani nobabakhe nobabami. Yabona nje libintre muni. That's the reason That's why mama imbokodo today ubabakho na fight ukuthi yazi this one is mine and I stay asho no ubabakho matter what. asho ubabakho yo so now they're getting a house and now you can see now it's permanent now. Azange ube nomsindo because you know ukuthi makushona umama umzali wethu thina abantwana abanye ama siblings wethu bayalo abazange balisa ubaba lapha kule. Yeah, yike bakhona lento lo because it's painful because of umama no baba. Relationship yabo iqale babancane. Ne. Yeah. High school so baqeda. But man, relationship ya mama no baba iqale basesebancane but umama kho bekasanabo abantwana la. Bekasesenabo abantwana. Ubaba acceptine. Acceptine. I know he's a strong man. I wish you interview that But guy. No, I'm like for real, there are few people who can accept such a situation. Us as guys, we accept maybe one. Yeah, maybe in a corner sometimes, but hey, no, he's a strong man. Okay. Yeah, so baba nje into ezinjalo because bathanda babancane. Wathola mina and they were happy. Ubaba kulapho bekana mntana. Lapho kumbe nginamntwana. Yo. Sorry kusho njalo bambreak. No, I think I'm just kidding. Yeah. He was playing maybe around because Say maybe bakhona, I don't know. But we just found out now which there's someone son out there, but unfortunately the problem is that told the location and everything. Oh, okay. Because usually mama says yakubantu besintu wasebenzisa isintu uvela yena lo mntana so now uyafisa la umbona ne. Okay. So okay kwaba nempi yesha le yasemndenini kababa ukuthi umama uhlala kanjani because angalubula. Yes, yeah, very nice. That's what I was asking before. But the family knew ukuthi like nomuntu so. Yeah, but ngani vele lokho it's a normal thing vele that is happening. But ngani kuya ngogogo uthena uthini before ashona ukuthi yena uthi le ndlu lena ekazibani makuthi uThamsanqa wathi le ndlu le iyathamsanqa. Ushaykhona uThamsanqa nemanga Freddy Thamsanqa nemanga shout out to you uThamsanqa igama kababami. Yes, uThamsanqa igama kababami lesithu manje sengithi Freddy. Ne. Yes. Mina ngisebenzisa igama kababami sebesini like I'm making an example igama kababami. Oh, okay. So and then ubaba okay ugogo washo wathi ngifuna uthile uFredi bahlale la. Oh yeah. And then achela abantwana bakhe bonke. No, wachela umama nomama. Because that's the problem. Wachela umama nomama ukuthi ngicela nihlale la. Because labantu kumele ngabe mina bayanginakekela. Babizi. You understand? There's a younger brother babam. Last born. Last born we are lobola and stuff. We are humble. Nje like him. Understand? Yeah.
So ubuya ngoba ugogo akasekho. And ugogo naye beyangamfuni because of the certain things. Because why? Yeah, family thing, family politics. So manje asihlali endlini. Liyeka gogo. Sisihlala garage, like it's a garage in 4 Man, so yena uhlala eyi-1. Man. Before gogo shona, bengisahlala naye. Bese ngivakashela. Benimvakashela. Mara Bathi nihlala emqashweni. Sihlala eBraamfish. Okay. So manje lo sobuyile gogo mangasayini. Senimvulela nimnika le main house. Bomma akakathandi Nimnika le main house. Silwele. Yabona ukuthi hayi lento uzophuma isidumbu. Yeah. So uyohlala in-4 ahlala eyi-1. Singahlala ngalesi-4. Ubaba wami ujabulile nami. Ujabulile kwani lasibona? Intombazane. Hayi, Thando. After Thando baqina bajabule kahle. Ujabulile. Oh, she's bringing happiness. Wena ulethe uthando. Oh, okay. No. So story sakho no complicated. So uqala utshintsha isikole so ufunda emndeni manje. Yeah, because the first school engiqale ngayo i-JP Max phase 2 Blackfish. Okay. Ngiqala ngafunda before lapho ngiqale ngafunda eBasa edrobheni. Okay. Yeah, Lando nakhona. Ulanda ubaba? Mama. Mama shosele ngekhaya that time. Beka sebenza eduzana nala mina. Number ama-takes and everything. Okay, sure. Suke lapho because of sengiyabona ukuthi sesimuvile. Ilokhu njani sebayivala iBasa. Okay. Sebayenza iBasa high school manje. Okay. So ngihambe nyolokhu njani ngifunda i-JP Max ngicela ugrade 1. Yeah. 2, 3, 4, 5. Yeah. Bese sishintshe futhi indawo sesizohlala emndeni sengithi bangibathi bafuna because zangilalela i-report yami last yokugcina. Ngaqala nge-5 futhi ngathi 5, 6, 7 njengoba sengenza high school emndeni. Ngenza ukhetho 8, 9, 10 njengoba kumele ngenza ukhetho 11 ngoba nje into zakhona. Hayi lapho seyivala le chapter leyo kwamanje. So ivula part 2. Because abantu abaningi abayi-understand le journey leyo. You understand? How was school from mawubala ngale boBasa, you've been to a multiracial school, maybe primary, preschool nyana, utshintsha nje like the environment we-adjusta kanjani because yeah, it was difficult because of there's nothing like bengekho into engayenza. Yeah, because of the situation. And it was hard for my mom ukuthi naye try like all means ukuthi like sibe right. Sithole education sharp. Yeah. You understand? Even though maybe thina sijwayelele ukuthi bayabhadala in private. Ukhulela ama-private schools? I-private school it was iBasa. Lapha babhadala ubani? Ubhadala imali and it was cheap ngalesa sikhathi. Njengoba manje hayi zonke izinto ziyadura phela hayi. Vele sikusela ngelo Ramaphosa is double the problem. So ubaba lapho because ngiyeza usolubala umama yabhadala ubaba. Okay, when it comes to my dad. Nambonge sayidlalela Nkosi yami. Bekasa? Sayidlalela. Kanti bebangahlali kanye? Bebahlala kanye. But he was not responsible enough that time. Because bekasesemncane. Bekasebenza Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Abuye Saturday, Sunday kids. Bekahlala emsebenzini? Sebenza ama-taxi wona into bekazenza bekayenza ngazi. Because ezinye izinto nje siyathula siyabheka asithanda ukukhuluma. Vele si-understand ukuthi sikhaba ubani phela la. Understand. Ngoba naye bekasesenale ngqondo le ukuthi sadlala. He was not that serious that time. Because there was serious thing. We once talk about it, me and you, Tina, as a man, we grow up late than women. You understand? And one thing I saw, the one you love,
is not the one lozohlala naye isikhathini esiningi. Is not the one mhlambe lo ngamthandi so thina we having a problem ukuthi sithande lo muntu othanda wena. Thina sithanda lo muntu lothanda lesithanda yena, so it becomes like that. So manje why abekhona ngema weekend during the week, because this sikhathi kufuna asebenze sona kakhulu is weekend than during the week. Awas ubekana isithembu bungazi. I won't comment. Kambe ubekana isithembu edinile bungazi. I won't comment. I'm not sure because ekunye nje ngifakazi. But I mean, I was young and mama ngakhala ngithulelisa ukuthi useswakho lapho bekasekhona kunzima. Kunzima. And then athi mntanami masilene kunzima kanjani. Umama ukufundisa okuningi ne? Like kunzima, asumuntu umfana ozokuthanda, ungaba muhle, ungaba kahle, ungaba nezinto kanjani, ungaba njani, kodwa if this thing doesn't work, nokunala izandla. So umama wakho leso sikhathi usebenza kumbe namanje sokusebenza khona la besebenza khona? Sebenza Milpark Netcare. Unesibhedlela una 6 years or 5 years. Usebenza lapho. Before besebenza? Usebenza eqala before makama ujabulile under 5 years. Yes, usebenza khona. Wasebenza khona nje ngoba manje ujabulile na 11 16. Okay. So beyasebenza before bekasebenza e-airport. Enzani? Esodex bekasefa abantu lapha ema-airplane lapha. Beyasebenza phakathi e-plane mayifly nje banikeza yini abantu laba banikeza abantu those beka because lapha abafuna idudla abantu abafuna abantu yazi ngathi amamodel ama-pics akhe abafuna ngathi amamodel nyana so shanda pop ngena manje nje baliwe lapho so so but lapho msibekenze uthola imali ebhaya mphakathi because abanye bathipha nje for the sake of nje wena mawubona mina ubona yini mama bekanjalo nje ngiyakubona nambona ingane la eceleni kwami. Like yes, like injalo it's like I think it's a gene from kabo mama. Like bakugela ngaphakathi but ibody incane vele. They look young every day. So that's why ngisho ukuthi anye ukuzungibone mbeba abanye bangasho ukuthi una 16 una 20 kanti manje almost ngi 23 but umuntu yabo ingakho seku easy ukuthi umntana omncane angasamboni ukuthi umncane lo. So what changed your father's mind ukuthi asala grow up if mawuthi yabuka from a distance? I think ukhula and then nokubona ukuthi sesiyabona sesibadala. So yena uyimela angayenzi izinto acabanga ukuthi at the end of the day thina ngeke sibone or ngeke sifunde. Yena he's the one who have to show us ukuthi kahle there are guys outside like abo guy banenhlizembi abanye baso so nami ngeke ngahlala naye phansi ngitshela ukuthi angifuni kusasa kuthiwe company for Zimbiza. You understand? So if when you fail to be a father to us, that means ukuthi thina kahle umzali wethu umama wethu sikamama sikawubaba because uyokhona uhlala phansi emntanami uyazi on the day of menstruation if you are menstruate wenzani sekunzima. You understand? Awenzi ini wenza ini kanjani ama terms and conditions, you know, even today noma ngabe angibuza ukuthi mntanami ngikathi so bekwenzakalani than umama ungakufundisi next avela kuyeke nje isikhaleni so naye udlala ikhanadla lefara fika right now because sekabona ukuthi nathi phela olungesabi nathi uzojika phela masijika nesijika ngumama. So how old are you mawuhlala lo baba kuphasi like manje nonyala ufuna ukuhlala naye phansi manje ngimtshele ukuthi baba wake up, this is the wake up call. I think lento lena kahle lento it's happening like every now and then. It's not like it's a thing that I'm like playing or what. Ngimtshela every now and then. But uyaba nesikhathi ukuthi before bekaba nesikhathi ukuthi nihlale phansi ukhulume naye.
bekaba naso but bekavuma need uyandlulisa kahle that time yeah and angibengafuni ukuthi kube ngazathi like episode Foster it's like ngathi ngiyamdelela yabona sengimtshela ukuthi manje adlale kanjani part ubaba you understand so bengizama ukuba specific and ngibe genuine and ngibe straight like so ukuthi ngimtshele ukuthi yazi into so ngithanda because sasa ngelila umfana uzongishaya estradini so bakangishaya lo mfana lo uyothini olwena uyothini uyobiza abantu yeah. So what difficult things that happens to you maybe in school or in the community and lapho udinga ubaba and ubaba akekho me I've been a lot guys ngihleli nembokodo namhlanje you know what's embokodo yes embokodo okay yeah so like I've been through a lot there's like kunesikhathi la uthi mawuthatha ukubheka ucabanga because by that time mina bengisanomama umama khulukhuluma nami angitshele it's like ngathi manje umama ubaba at the same time but manje it's like ubaba khona endlini like ngathi akekho is what the silence ending no like nje iphathi yakhe angiyiboni indima yakhe angiyiboni nje which side imali or inkulumo imfundiso and everything imfundiso ihlalise phansi nami kunje kunje empilweni kunama situation noma circumstances uzothola uhlangana bezana nawo uthi kusasa mawuthi uyabheka uthi but yena udlalile ipart you know angingimblame because umuntu namaphutha wakhe ufunda kumaphutha wakhe so angingimjudge naye maybe isimo angazi ngoba there are certain things naye maybe afuna ukuzikhipha enhlizweni yakhe ezayenzeka maybe unama reasons because naye self azange athole uthando lomzali lekamama nobaba so naye it's kube difficult because nathi sikhule sazi ukuthi umama ubaba akekho malo mama ke sihlalele kancane awustudusa akasekho base Eastern Cape Elliot okay so njalo so I wanna like if one thing like was budinga yena phela maybe on the street or in school like yawuthi yabona manje ngizwe ngathi ngabe ufana nobaba kaLindo kuhle yabona kaLindo kuhle uyamprotect umngane wami yabona into leyo so ngifuna ukwazi ukuthi yini le like traumatize wathi ngiba ngathi I can take my life or ngiba ngathi ngabe nami nomnye ubaba kumbe fuck man you understand that into like you don't need umama la udinga ubaba angibe specific kakhulu but yena when come mangabe kunomuntu ongivisa ngaphandle yena ugijima fast but usahlale nami yiyo into engayisho so far ngaye but nje angingitshela nekusingayiboni la umuntu engitshela ngawo umama ne so tothi ubaba nomama bebangaphuma out in everything uphuma nemndeni wena uphuma nomama nje need to pay so umama bekakushiya because wena if he aseva kuma planes isikhathi esiningi uhlala ngekho phela ngalesi sikhathi asebenza kuma plane I think ngincane so bewuhlala phi makasho njengoba makasho yena uthi njengoba bekumuntu azana nabantu mahlala so angazi bake baqhasha kubakhuluma nje endaweni yabomuntu lenzi Orlando kamubani bahlala kamubani yabona nje ngalezi inkathi lezo zabo nje kusasemnandi drive kumnandi your mom was a cruise nyana so because I think maybe ngakhona okay but even is the past as a secret okay umama story angitshela ngaso even my father mabahleli kunjalo bakhumbuza ukuthi remember bengidede uthando sihamba sojayiva kasibuni so like love record ula move so
I think maybe that is why he, even right now, ngindleleni Oh, like okay. ngitsile ngifuna ukuhamba ayikho indlela Yeah, that's you. That's you. You want to explore. Yeah. Ashe ngoba she bangizindlela bathi awena mastrata Ne. Wana hamba manje I think it's one of the things maybe ubaba bathi umama uyafuna ukushiya ubaba ayiwa ahambe because uyamazi baba ukuthi he's capable of doing something. Ngone ngihambe naye bathi indane singihamba naye. And manje umama umthandelana ubaba because usho umama makasho ukuthi ubuya in abusive relationship. Oh my God. So wafika lana hlangana nobaba because baba mahana sandla unothando it's always not there. Ile nto leyo ukuthi khona kuye nje imibhayizisi so wahlala bekezela ukuthi lana is better because they don't beat me even if he's not here as I want him, but he's not beating me. Yeah. That's what Okay. Yeah. So umama zanga shuthi one day yazi abona Thando ngiva ngathi lingelanga kathi usakhula ngathi ngihama ngizibulale because there are some situation lenza abazali bagcina bafike le decision sometimes. Kule akaza khuluma maybe yena ukuwakhuluma maybe before kulama-brothers kule mama maybe ukakhuluma ngesikhathi ubaba wakho nomama wakhe baphele laphi kanti umama kamama wakho nobaba kamama wakho? My biological grandfather. Yes. Ubaba kamama washona in early age. And then la umama kamama ashadele khona manje lo baba lo ukhona umkhulu wami usaphila ugogo uhambile. Yo, yeah, that's a problem. And abashiyanga ne proper nyana kunyana next. I know. Phela maybe bangahamba ukukhulu maybe kuzoba ne 50% maybe. Ne. Usunganani mara umkhulu manje ngesikhathi samanje? Yeah, now 76. Ne. 77. But usabona. Akasabona. Hayi akaboni fandi wami. But bakhona ama siblings umama wakho. Yeah, bakhona. Because kabu umama ugogo wami bayi-3 umama no first born. No. Bese kuba umnye second born, bese kuba last born. 2 girls, 1 boy. So what have you learned through your parents? Because manje nawe uyafunda and now uyasho do you wish to marry? First let me ask that question from you. Ukuthi uyafisa ukushada nje na? Kona ngiyafisa yes but qala ngifuna ukuzifuna mina qala. So manje usulahlekile noma so gadazele kanje nje usulahlekile. Like ngibona kanjalo ukuthi kahle if mina ngingazitholi mina ukuthi ngifunani ngiyazi ukuthi ngifunani but angeke ufune into ukuthi uyazi ukuthi ekugcineni at the end of the day ngeke ugcine uyenze futhi. You understand? Umshado vele akekho umuntu ongafuni ukushada. Ngiyafuna ukushada, ngiyafuna nabantwana, ngifuna ifamily. Umshado wabalungu. Yeah, anything like that. Yabo. Noma yini enjalo anginayo inkinga. You understand? If kuze umuntu athi uzoza it's fine, angeke ngideny or what. That shows ukuthi kusho ukuthi there's something mina engidlala ipart engikhona ukuyidlala liyayibonile ukuthi angamenza umfazi. You understand? So now I won't say I'm perfect or there's no one perfect in life. You understand? But if ever ufuna uba perfect there's certain things like okumele wazi ukuthi at the end manje from the starting point manje masengilobuliwe nani there's certain things kumele ukuthi ngisethe ama boundaries ukuthi ngikhipha la ngimala. Yabona? So what kind of a man do you want?
ngathi yabheka Yeah, mina shem ngifuna umuntu okhamba Phela nesinye isikhathi nithi khamba nifuna umuntu othothobele. Enzokhona ukudlala kuye ngibhampe kuye like humble, like sharp, respect. Yo. Njengoba bakho beka-respect umama. Yes, Okay. even if you can do whatever that you want to do, really, I don't mind. Yeah. But nje the respect ukuthi ngibone ukuthi ngiyini kuwe as much as nami ngizokhona ukubona, so that ngithi uma ngihlangana nawe ungathi anginandaba. Yeah. Noma angibona msohlangana endlini. Yeah. Ngifuna ukuthi nami ngiqale Yeah. yabo. Okay, humble. Okay, I won't say ukuthi kumele angithandi ukuthi mina umuntu like angithandi ukudependa umuntu. Okay. Ngithanda ukuthi nami independent maybe in a certain way mhlambe. Okay, yena sekazo edala khona. Yeah. But if ever yena uza nale solution ukuthi hayi ngakhona ukulekelela kuwo konke, that's fine, lapha anginkinga. And then You don't so you don't want to be a housewife. You don't want to be a housewife. Ay, ufuna ukusebenza. Okay. Uyiphela manje usebenza ngale nto lekuthela. Ufuna umsebenzi naseceleni. Okay. Uzoba namabhizinisi phela lapho. Hayi mama mangabe iyala lapho. Hayi angeke ngihlale endlini. Manje mabeze kuzokhulekela awukho wena uyeka basi. Okay. Bosa mention ukuthi ufuna umuntu go out. Yeah, outgoing person. Sometimes yeah, we can stay indoors. But nje ngifuna kanti yini ufuna ukuyibona kanti wena? Like Mahamba ehlala. Ubona ama-tourist abantu ayahamba. Yeah, ngifuna ukuthi nje siphume, like enjoy life man. Yeah. Hey, yabona mangisho ukuthi kuningi like ukwami ngikubi. Like ngicabanga izinto eziningi at the same time, but at the same time ngiyazi zona angeke ngizithole manje. Ngicabanga into eziningi. Money on a guy? Yeah, girlfriend allowance. Yeah. Kanti yini lento leyo? Girlfriend allowance. What's that girlfriend allowance? The girlfriend allowance. What's that? Mele okay. Mele ngibe nemali enywele. Mase sisho ke since. Okay man. Lento leyo uyithola mase ushadile ngiyithola manje date. Mase date. So mase nishadile sebayibiza uthini? Obviously. Talking about spouse allowance. So man is one and the same thing. But egcineni thina siqala aqala. You understand? It's a problem. It's a problem in. But ngiqinise because of kuna those guys like was with mawuna uthi lo aqhina mina ngithi phela nibuye futhi nisitshele ngama fashion ukuthi thina masigcoke kanje awuthandi wena umuntu ogcoka kanjani ufuna umuntu ogcoka kanjani so mina ngoba mina ngigqoka umzimba wami so kumele ngitheke into engiyazi yona, just give me the money and then mina. But ngani lesinye isikhathi maso date nomuntu phela, that's the reason phela umuntu masafuna ukulobola you show before uthi lo muntu lona vele ngizokuthatha ngimbeke endlini, how she dresses, how she talks. Yabo lo munye mina futhi ngibheka ne background ekhaya ukuthi ukhule kanjani, everything. If vele ngathola ukuthi ubaba bahlukana angeke ngimthathe umuntu ofanana naye ngoba uzokutshela umama ukuthi mntana mase sikhula wabuya la ekhaya room lakho likhona. I know I don't want a person like that, you understand? So phela thothi nina nisafuna ukushaya amathathu so chaye kanje yena soshaya izinto eziveza lapho bothi la kuyadlala I'm coming for you baby. Mina ungona wa strata yabo sibangona umkokotlo ngaye uzobona ama problem. Ne. So what problems did you give to your parents, like yabona la alalo moja? Yo, mina I'm always in trouble. The trouble one. Angihluphile. Uthando lenkinga kahle. Ngihluphile manje. Kakhulu. Ne. Bangikhuza ngiqhubeke. Ngithi hayi, ngiyaxolisa. Wenzani? Okay, mina ngasho ukuthi
ukuphapha mhlampe maybe ukuzijabulisa mhlampe in a certain way. Okay, ngikhulumela okay lapho out of line nginaboma 18 wenzani phuma hamba like ngiphuma endlini ngingabatshelanga ukuthi ngiyaphi ngenze ukuthi ngingabuyi namhlanje kusasa Friday nje masiphuma siyakama senzani ngikama kiwa ngihlale kancane akunamuntu wathi ipe gateini awuyimoto sengiyaphuma ugayi ubhekina from esikoleni bathi thina sibabiza ama-blessing because basuke babadala baqedile isikolo maybe yawo because isikole bekaqedile isikolo umdomo ngazi next occasion sihambe jayiva like asiyi-sport asiyi-club or tavern. It's like indawo ukuthi siyachila siyaphuza sithenga ama-drinks siyaphila indoors mara sibaningi yabo guys mo-Pretoria mo-Gauteng yabo lapho ngiyaphuma bathama before lapho athi waphuma uyaphi uthi hayi mama hayi esibhala ama-homework mama athi mara kunemoto beza ngithi ayi mama yo usewami out of line futhi nje yazi lokubona uvulu wangidida nje ngavele ngadideka nje sengikhohliwe nomama ukuthi mama ukuthini baqala nje and because this guy benginafoni by that time bekavela kude ngazithumela imali phakathi athi mama ubani ngithi hayi mama athi wena kulanda ekhaya the out that he was old enough uzofana umombheka ufana nosewakho wethando uthini manje hamba nosenzi hayi yena bekanaboma 25, 26 but nje ukuthi Hulk neza ukuthi bafuna abantu kanjani bafuna bo-Hulk not like ukuthi ingane zesikhathi mic yakho yasayibhikisanga ukuthi nje by that time nje bekuphapha singazithi abo-Hulk kanti banawo obhili mama staff aningeni thina nje only thing nje zizimani lemula nitholana kanjani no-Hulk uHulk ngithola ukuthi okay ngiphuma esikoleni hayi nami ngigcine vezi drip yangani neatness bengavezi drip yangani nje isiketi nje esingaka abesigqoka itunic engaka stockings on point hairstyle on point tattoo on point sishine so nje bengiclean ngahlangana legayi nje just like that ukuthi ngishela nani hayi ngicweza amanamba akhe angingafuni ukuthi uhlala pha ngihlala kuphi ngiselezona ngiselezona ngapho isikhathi silandela ngifuna ukuthi kabo amanando athi hayi uzobuza umanando ubani yini umanando futhi uthanda umanando ngithi mabaye ngesithunzi nyana babiza ngayo igasi lami okay so sahlala nje kanjalo ekhaya saphuma ama-out weekend nje sodla uthatha i-father figure to your life understand kulrefu masingayi kulrefu sihamba siye lalelani ngale nemsindo kancane shame ngiyatholisa like nje sihambele nje senze i-shopping ngenza i-shopping qala macebo ngenza i-shopping sibheke masiceda kubheka bese-ke the following day lapho sengazi ukuthi ngifuna
ngithathe ngicollecta lento lezi sengisayizile Sibakuthengela. Usebenza kanti ulo. bekasebenze e-SBV. Yo. Imali isigalomusi. Yeah, ethembise emakana. Ne. But ngapha bekaza ngazovakasha. So ngizakathole nje chance ukuthi azi maqala sifanye Getting two birds with one stone. Lapho asizange silanga senzanga next usaqala ngithi. Mara uthenga ama-iPhone. iPhone thenga impahla iPhone ngiyazi ukuthi bezojampisa Endlini. Mara nempahla muzizojampisa. Impahla uVesami. Indaba futhi ngiyasifihla ubona sengigqokile mama. Ngicela ngicheck i-cost ngokune drama ngaphandle. Ngifihle maqala ngibona ukuthi akekho emsebenzini. Phela angeke kuthengele izinto lebakuthengela zona ekhaya. If ekhaya bakuthengela Mr Price, yena kuthenga ufuna kuthenga ini sports ngiyabekisa. Mina bekathenga ilokhu njani ifoshini. Ekhaya bakuthengela ini? Legit. Ekhaya bangithengela impahla but manje but to the same brand. Yeah. But the problem ukuthi mina mangithenga uma uzokhethela isitayela sakhe. Yabona lesi sigidi ezingaka ngathi manje ngihayitsela. So lebe ngifuna mina ngibangigqoka mangisi zikubamba. Lapha angisilena. Thora. Silena leso sikhathi leso ngisa. Yeah, ubona ukuthi yabona jackpot. Okay, ngithengele ube rand athenge first car. Athenge yini? Athenge imoto yokuqala because bekayisebenzisa le moto imoto yodwa wakhe. Okay. Athenge first car yakhe buyini ukuthi bathinde le moto. Polo mara bekayidrop uyabuya wayidrop yaba phansi thanks. Wofana uthanda izinto khavela. Hey man, Mr SPV. Ngibekenza izinto leya. Ubani wanikeza 15,000 ngihleli. Umntwana 18 months 15,000 just like that. Sengiyazi ukuthi like kulo 15,000 la kusengine allowance ukuthi hayi. La ufunda khona allowance 8,000 per month. Unikeza Per month. ayisenda. SPV. Bekayisenda. So makayisenda kanjalo. Ayilesenda imali. Kanti nawo unemigulo umuntu wakhe leyayenza imisebenzi babambisa imali bakaqeda khona khona ngebayidonsa futhi imali. Uphila umsebenzi hayi nama sayingini yakhe. Hawu. Hayi. Usathi makathi athi yo. Manje ukuthi nje umuntu bayithanda. Phela obvious imoto le ayibhadalwanga isasiku ine-insurance. But nje basayibhadala kuqala. Akayicedi. Installment. Installment. Ukuthi hayi. Athi ini? Athi. Awazi. Uthi wenzeni? Athi phela kumbule imali le mangilobele ngizoyiza ngayo. Ipayment. Ibuya ngayo. And manje bathulile babheka ne-footage bathola ukuthi kanti labangani imali. Manje ufuna yenze. Asawu ngikhuluma kanjani nje. Ayiphelile yami. Sharp. Mr SPV sorry shame. Ngathi sharp. Hayi la sikavuka khona ke futhi. Abuye. Athula ifededate. Abuye futhi kuwe. Abuye. Mara akabuye yini? Kusho ukuthi uyalungisa izinto zakhe futhi. Banyamalala. Abuye sika. So ukuthini Masanginaki. Yeah, sithi sekakhona ukubona ukurealize ukuthi wolo. No for you. Wena uso busy ngalomuntu. Ngisamile nami angithi ngitshe ukuthi maybe ukuhamba amanga phela prank or idi yabona. Hayi. Abuye sifededate. Singasola. Yo ukuthi lo obvious ibonga umuntu angizo wangihlela mhlawumbe wona namaqala
sikhathi akenzanga nix. So It's abo like 3000 ukubheka ingane. yena mekaza nje umzimba Ngisho ukuthi leso sikhathi usukubheka ingane 3000. Ngila uzobala for more than 15000. Umukilo upha 15000. 15,000 20,000 ngithola half a year Also you upha 15000 as 15000. Full 15,000 me 15,000. yena ufaka 15,000 Oh. angithi akana mntwana ozulibela I thought mina ukilo wakupha 15,000 full. No, Wasobala le mali kakuphela phela ukusho ukuthi ngikuthayo kuyitala noma mama msathele ichori. hawu But the 3,000 now ngizibona ngibeka bekungathenga ikari ngemini. angithi into Yeah, awuncane ubamncane. so izinto ezisileza amacici Phela abangani izinto. angithola ngibani ngani ngibani wami angathi avela nge-2000 Uma muthini? lezokhona mama namangele wena uzokutshela ukuthi Uba uthini? hawu baba vela Akekho. ngeke ayinayo into zabo ngithina sengigcoka izinto ukuthi ijayima ayikafikeleli nalapho bengabe like ngiphaphile ayithi ngikhalela impilo zabanye Social media, Instagram. ishilula ngibheka lapha Facebook lo ngibheka sakhona imixed Yeah. nabo Twitter wala babona Ngibona kukhanya imbawo lapha. hey Ziyalima. kuba lapha shema So makasekabuya back egamini. asabuye gaming Akasabuyi kulo. akasabuye Wena sozongaba nokuthi lo muntu ubuyile phela. obviously uzuyadlula ekhasi lamama bomanzi Uhamba ngenye ikari. ngoba ngijawa Mama. Khala. abona noma ngimona manje ngithi Yeah. ngiyasora It was not for you. ngithi yo I think it was not ngithi for yabona you. for spelling Nah. but yena ngiyangasuka umuntu ongathi ngoba Look alike. Nah. it was not that giving like uyabhura ilabugayela wasangena ngathi ngikutabelinyana Noma la kukhona ngathi sitabani but asisitabani uyabona lama voice bayashintsha mafuna ukuthi right uyabona nje your father is like that. yeah yathi so zombona ngidizemba Ngizobona ngimi. Nah. alright So yaphela kanjalo indaba yakho nono. yeah Waphela igroup yakho kanjani? I pay Back to reality. abuya futhi Oh. Ngomunye umuntu. sena 22 yeah I think it was last year yeah last year it's like mangiceda kune relationship ngihlala naye ngingahlali ngesikhathi not 2 days 7 days So nomunye. Indaba. angazi 10 off Nah. onisale nangazi Oluya wahlalisa imali kuye. lo ngihlalisa imali No. so lo ngangithola manje lo bengithola nje last year Yeah. after 7 days sengibhora ngisamafoni ngithithiza ngibhora ngithola umoya ngisathi ngisanja ngisafuna ukukhama ngithi Yeah. yo ngithola umoya futhi angibhora ngithola umoya angibhora ngithola umoya angibhora Lapho sebabreakile. Because ugaye ngasikhathi uhlangana naye ungabreakwanga. ngiyaqoqa ngithola isandla So busy udlala ngalapho solo breakwanga. angibhorwanga lula ngokugcina last year No, your friend. that's my friend Oh, I thought that friend of yours. Uthi mama kuze kuzokulanda lapha athola ukuthi hawu. Uthi umngane wakho kanti lo. hayi it's like futhi into engayisho Kanti wena upapa sona nix. dala nje bathi angithi bafaka la ngishala maybe Ile. Oh. so yabona ukuthi nje umuntu lo Utsotsi. sabe Oh, utsotsi lo. so ngicela ukuhlala ngifuthi oh kanto it's like
yabo Ayi lo tsotsi lo. Masibambile khona nje hayi ukuthi bangafuni ukuthi nje nami benginale tone yami nje ngisebenzisa ukuthi Hawu. Bosithembile ne? yeah and manje ngibengiba Hawu sithembile. ngiyakwada ngishintsha manje Ne. the orange Yeah, pinky. Anosivala in closing. Ngifuna ngibuza i-question ngaphinde ngandlula kuyo ukuthi what have you learned through your parents? angifundi into life Yeah. Through your parents, not about Yeah. impilo but through them. ngifunde kuningi ngifunde ukuthi shuthi ukukhula komuntu it's like yimi mina ngibheka mina Yeah. like imi as mina kanje Yeah. ngibheka abazali bami ngazathi mina ngibona abantwana mara mina ngumama Ha. Yeah. yeah like kuba ne Ngiyazwisisa but angizwisisi kahle. kuba ne-example enjalo ukuthi it's like ngithathe wenze ube icathulo lenzamo ubone Yeah. ibheke nje like lento le Yeah. since ubone from ekuqaleni Yeah. to ekugcineni Yeah. ukuthi ukuze ngize ngifike la ngikhona right now Yeah. ngifike kanjani Yeah. i-aim ukuthi ngilwele abantwana bami Yeah. but if bengomunye umuntu bengizenzani kube manje ngikayi ngikhipha ilihlo Nabantwana labanye maybe nawe Uyangi-understand? miscarriage. yabona Bathi ngithi nje ukhipha isisu komntwana nto Abortion. abortions yeah. yabona izinto ezinjalo so like ngifunde uthando peace ukubekezela ukuziphatha kahle yeah vele amantombazane thina vele upapa kukhona Yeah. sometimes ubuyibhayize futhi ubuyisole uyabona Yeah. so kukunye nje ufunde nje ukuthi ungaphapheli izinto ezikude ngoba mhla zikubamba laphayana sokuqalekile suzobuyela ufuna usucabanga nokuthi ngathi ngabuyela emuva ngabuyisela impilo emuva Yeah. so ungayijahi Izofika. izofika Maseyifika masokubhekana naye nawe ngokujahile ngani. so ngifunde naloko Yeah. ngathi nje respect and i-respect Yeah. without anything ayikho into engizokupha because impilo isezandleni zami Yeah. you're the one okumele wazi ukuthi manje impilo isezandleni zami and mina yini ngiyiqalayo yini ngiyiqedayo since ubonile ukuthi wena ukuphila kwakho ukhuluma umuntu ohlala ngihamba hlala but ukuthi avoid that thing ukuthi nawe in future ungathi masune-husband yakho mawusenabantwana bakho bese angifuni ufane nami Yeah. into engishiyo mama wathi angifuni ufane nami Yes. ngifuna uNkulunkulu kahle kahle akwenze ube more Man. ya ingakho kumele ucela ukuthi ngicela ungidlele ungiyini Yeah. Kahle kahle. Yabona ngicathulo ezingakulingana ezokumpintsha yabo. size 4 kanti size 5 Bakunike pizza bakunike icathulo ezikhulu kunawe futhi yabo. yabona Guys, why ngize namhlanje shoot le episode talking about you growing up because part 2 ezoba sikhuluma about ubungoma bakho, how did you find out ubungoma, what happened, about all those things, ama-nightmares ungawazi ukuthi kwenzekalani and everything, you understand. Part 3 zoba sikhuluma kusephehlweni everything, yabona sifuna ibe interesting kanjani lento. So abantu ufuna bayilandele and everything because abantu abaningi i-African spirituality bayithatha lula because kufika iBhayibheli ya-distract abantu yabo. So that's the reason ngiyathanda ukuthi uma kunomuntu go through these things oce ngayo lento le hlale sikhuluma about him or she growing up, how he grow up and everything. Abantu bazokhona uku-understand ukuthi no nami lento le ngikuyo lethi ngisadinayayo, you understand. Sivarasti in closing Mrs. SPV. Yeah, Sivarasti in closing. Short words. yeah okay
ngizobuya futhi ne-second episode. Yeah. Like, subscribe YouTube channel. Akanawo amagama owasho because she was supposed to youth eyenze lento mebuyenze and then some of them if ever they're having the situation same applies to me. Nabo bangasabi ukuvula isifuba as much as nami ngovalo, but impilo ufundisa abanye abasabayo mhlambe khona abanye babhekana nama-situation amanye angafani nawo. So angisho ukuthi uma ukhuluma mhlambe ku-podcast or something maybe ukuthi siyakuhlaza, not in podcast per se, or like siyakuhlaza or uyazihlaza, no, like you're expressing yourself. Ukubonisa abanye abantu ukuthi noma bakhula khona lento that thing sayivala mfana uzosicathanisa nabantu.